Shashimbathi urasasibhorana shisha ubhara umthansi ephinde futhi wakhipha esinye futhi sexwayiso. Siyazi ukuthi le insizwa ezexwayiso mayelana nabantu bokufika. Yena nayo ingemboni laphana epost ukuthi hayi nanoNovember yasondela njengoba ningafunanga nje uhulumeni ukusilalela into ethinta abantu bokufika. Asibheke uNovember ukuthi usiphathele. Abayeke. I-warning, this is a warning, it's a first and last warning. Makukhona umuntu omphakathi la othi yena ugada amakutshukutshu, ngicela yeke. Angifuni lokhu sikhuluma indaba eziningi. Lo mlayezo uzofika kuye. Ngicela yeke. Ngoba thina mase sifika ngo3 ekseni akuzu kuba mnandi. Akuzu kuba mnandi ngoba sofika kuye ngo3. Ungumdayisi, umuntu ogada abantu bokufika. Ungumdayisi ngesizulu sakithi le uyimbuka. Vele imbuka ke linga linyamalale nje lingasuthi lasho na. Kuzokwenza kanjalo kulabo bantu ngoba sizukufihla lokho thina. Sombona engasekho nje singazi ukuthi washo naphi. Nathi sibambe ihlathi sibabazi ukuthi washo naphi. Uyabo. Asizukuvuma ukuthi sithi silwe impe ingozi einganeni zethu amadoda. Wemadoda. Uyabona umuntu ohlasela ingane usuke eqeda isizwe. Laba abantu iteksi uthi bayinika izingane. Ama snacks bawanika izingane. Ama drugs bawanika izingane. Uma thina ngoba thina siyazi vele sizofa kuqala kunezingane zethu. Kuyosala obani. Kuyosala obani. Wena kuyasuka ngwakithi uyogada umuntu okufika wena. Ayikho leyo nto leyo. Ama security companies siyahlangana nawo siyakhuluma nawo. Insizwa zakithi lezi ezizama amanto. Lesi sitolo kusasa. Kusasa lesi sitolo. Lesi sitolo kusasa. Uma kuukuthi lo muntu umuzo womuntu lo mnikazi walo muzo ufuna ukuthi isitolo siqhubeke sisebenze. Mina njengoba ngime lapha MMC. Ngithembele no-MMC njalo bangikhuluma. Njengoba ngime la kusasa singafaka isitoko sika 5000 lapha. Kusebenza umnikazi wale yandawo. Manje yini ke bangukuthi wena uzulwela ukuthi lesi sitolo singavali yini bangalokho ngithi mina ngoba ngimela manje umnikazi wale ndawo maye khona la kusasa cha sixabani bafowethu sixabani ngiyakhuluma nje umnikazi wale ndawo maye khona ngoba ngimela angikhuluma into ya next week ngikhuluma into yamanje masithi akuphume laba abantu manje ngithi mina isitoko sika 5000 rand manje hamba yona nje isitoko afaka lapha kusebenze yena ebese thina siwumphakathi angithi sesiyazi ukuthi isitolo sika Mamkhize lesiya siyahamba siyosupporta sonke